NgoLwesithathu olwedlule, uSithembile Xulu wabalula ukuthi ukugcina kwakhe esitokisini kuzokwenza impilo yakhe ibe nzima njengoba enesifo esingamahlala khona. Namhlanje, ummeli wakhe wethule umbiko ovela kudokotela kanye nomtholampilo lapho elanda khona imishanguzo yakhe. If there's no objection, Worship Maya, I'm going to request that it be handed over and be part of the exhibit, as well as a medical report coming from the clinic. Ebuzwa ngokwazana kwakhe nomsola wesibili osephenduke ufakazi wombuso, uXulu uphike wama ngentaba ukuthi uyamazi umsola wesibili okunguSimon Mohale owayemsiza ngokuhlanza igceke. Uqinisekile mama uma uthi ubhuti loyakuza kwenu lo oboshwe naye awumazi? Cha, angimazi. Kuphinde kwavela ukuthi uXulu wake wagwetshelwa icala lokukhwabanisa imali kahulumeni ngaphambilini. Ngokwesimo sakho samacala kunecala owake waligwetshela engwelezana lokukhwabanisa noma lokwamukela isamukelo sikahulumeni ngendlela engafanele. Yebo, lokho bengikusho ukuthi ngasenza kahulumeni ngaqhubeka Holy Grant kwathiwa asibuyisele back imali yakhona. Icala libe salihlehliselwa uLesibili olizayo nokuyilapho kulindeleke ukuthi kuqhubeke khona ukulalela kwesicelo sebheyili. Abasolwa bagcinwe esitokisini.